Inhloso enkulu ngale phasika lengoma ukuvuselela intsha izazi imvelaphi yayo, izazi nobuyona. So sifuna nokuthi isizwe samanqamalala sivuke ngentsha ngokugqugquzeleka. Sibonga kakhulu ngalolu suku namhlanje sithi intsha ayibumbane igqugquzeleke nangokuzayo futhi lineminyaka emithathu likhona. So siyacela nangokuzayo kuphinde kuhlangane. Siyabonga kakhulu. Anisala uleli akekho kuzomunye, anisala lelani akekho kuzomunye. Umunye ukhomba lona, omunye naye vele sola. Umunye utshala phalo, omunye naye phindisele. Ashananisenga malumena, yeah, malumena. Ashananisenga malumena, yeah, malumena. Ashananisenga malumena, yeah, malumena. Wongintala bashana, wongishula bajala, oh yeah, malumena. I keep it up, that's why I'm inside. Abama ame, yeah, malume. Ulengoma ngentala, ngeshula bajala, yeah, malume. I keep it up, that's why I'm inside. Abama ame, yeah. Sanibona igama lami ngu-Akhona Sibonga ngakaChwane sizela embalezwe phasika lentombi nezinsizwa zasempendle okuyinto kade ingajwayelekile ukwenzeka kodwa siyabonga kakhulu ngoba kuzogqugquzela ukuthi iy'ntombi ziqhubeke ziy'phathe kahle ney'nsizwa ziqhubeke nazo zibe yiy'nsizwa zikuthande zikujabulele lokho ezibona la. Siyabonga kakhulu ngalolu suku and liyagqugquzela ukuba yintombi umnandi futhi kumnandi uma urecognizwa abantu. Siyabonga uKheshwa kaMadlala empendle kaNxamalala phasi kwenduna uZuma ngiphuma eqembini abangani bakhe sifike lana sisupporta into yangakithi esizweni sakaNxamalala siyafisa ukuthi kuba lento efana nale
yenza ukuthi isizwe sakheke nentsha yakheke nathi sizithola siyingxenye njengabantu bakanxamalala. Sifisa ukuthi nangokuzayo umcimbi ukhule uye phambili kube ngaphezulu kwalokho. Sijabula kakhulu ukubona iy'mbali zesizwe Ngingenele ngala ngasetafuleni sabantu abakhona basambela abakhulu ngapha etafuleni lethu. Phinde ngibingelele obaba la ngasenhla eGomani. Ngibingelele iy'ntombi imbali zesizwe. Ngiphinde ngibingelele iy'nsizwa owethu. Izibukeli zethu lapha ngaphesheya. Ngiphinde ngiqale nje ngokuxolisa kakhulu. Indaba yesikhathi ivamise ukuthi isihluphe kakhulu. Besibekunayo. So bekade sinohlelo ukuthi kuzoqala ingoma zebheshu. Ebese kube ithina esishiyelana inkundla amaqembu ngamaqembu. Bese kuba isoka obaba ngasenhle. So njengamanje bathi bayeza bathi basendleleni. So ngokubuka isikhathi ukuthi siyahamba asizukwazi ukuthi silinde bona. So ngizocela ukuthi uhlelo liqhubeke. Ngizocela abantu abamakhanda manje kuyangihlupha ukumemeza njengoba ngiya nje kuyangihlula ukuthi ngimemeze. Ngizocela ukuthi sisondelane nabantu mhlawumbe abamakhanda uma ngabe sisuka la then uhlelo ke ebese ke siyaliqala silibone ukuthi sizolimisa kanjani. Sizobe sesiba nezikhulumi nje eziyimbijana njengoba sihlanganisa abantu amazwi azokhulisa intsha azogqugquzela. So uma ngabe sengihlangene nabantu abamakhanda ngokwengoma ngicabanga ukuthi umfowethu osezongiqhubekela angikhulumele nangu ngala umbesuma. Insizwa ke esinayo bezolekelelana nobhuti la ongaphambi kwethu kodwa bonke ke bazobe sebethuleka njengamagama emva kokuba sesihlanganele. Ngiyaxolisa-ke nami ukuthi ngimbize uma sengikude ngizohamba ngenduku kanje no akunakele inkingana nje ngibhekene nayo kwesikhashana engizodlula futhi kuyona ngiright ngiyaphila. Yebo ngizocela ukuthi mhlawumbe mesingahlangana nabantu abamakhanda nje mesingabuyela ngenhla engoma ngengoma and then kuzoba right nobaba la mhlawumbe mekhona nasentombini and then mase siplana lolu hlelo ukuthi siliphusha kanjani. Ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde futhi ngithule ubaba uNgubane wasenzinga obaba Dlamini waseswampu ubaba uNgubane wasenzinga isambeli sethu esikhulu. Ngithule uMfokasithole ngale ubambele induna yesigodi umama uSithole. Bese ngithula ubaba qhamuka phesheya Rich ngiyalibala ilo igama ningadini. Qhamuke eMkhomazana isambeli sethu naye esikhulu kakhulu. Ngicela nje ukuthi sibamukele ngokukhethekile. Siphinde futhi sibonge ngalo mcimbi njengoba kanje basifakile isandla kulo mcimbi. Kodwa uhlelo lokubonga sisazolenza kwamanje. Ngicela nje usamukele njengoba sibamukelile abantu bengoma kanjalo nabafikayo nabamaqembu namaqembu. Sizobe sesikuthula ke mhlawumbe ngasekugcineni kokubonga nabo sesibanikeza indima yabo. That's why I'm
igama uSokambaji emathusini ngaphansi kwenkosi uZuma Amalala Bendle. Njengoba sila sihlanganise umcimbi umuhle kakhulu akade sizobungaza khona amantshitshi kanye ney'nsizwa ukuthi bakhumbuzane ukuthi njengoba bephila ukuphila kwabo kubaluleke kakhulu kangakanani. Siyafisa-ke nokuthi lo mcimbi uqhubeka kwawo kwesinye isikhathi engathi bangeke babe khona namaqhikizi ngoba siyazi bakhona noma kodwa amaqhikizi ukuyibona sifundisela iy'ntombi asiwaboni eduzane ngokunjalo nasey'nsizweni iy'ngqwele siyafisa ukuthi sibe khona. Sibonga kakhulu engathi
lami nguSamukelo Mhamelazi ozola sengu. Siyabonga kakhulu uNgcebo into asenzele yona. Sihlanganisele insizwa nezintombi. Insizwa zasempende. Siyacela ke nangelinye ilanga ngakwenzeka. Insizwa zifike zonke nezintombi zonke ngomzamo olandelayo. Nabanikelayo banikele isandla sabo sokwamukela konke. Siyacela impela zonke insizwa zinikele. Sifike futhi ngobuningi bazo. Akuyona into ephelayo, into ezoqhubeka kuyona into yanamhlanje into ekade yaqala kodwa sibuka inesasasa kakhulu. Siyacela ke niqhube. Namhlanje sizobungaza umcimbi wey'ntombi ney'nsizwa endaweni yaseMpedla ngaphansi kwenkosi kaNxamalala. Usuku kube impumelelo kakhulu ngoba nibona ngemva kwami. Sithatha ukubonga, thathe leli thuba ngibonge ubuholi baseMpedla ngoxhaso olufakiwe. Siphinde sibonge futhi uNgcebo ngokuthi ahlanganise iy'nsizwa ney'ntombi ezikhulayo ngaphansi kobukhosi bakwaNxamalala. Sithi-ke awuqhubeke lo mcimbi ube impumelelo njalo. Sifise ukuhle konke. Sifundile ukuthi iy'ngane ezisakhona ziyakuthanda ziyakuthokozela lokhu. Sinxusa-ke nabadala nababonayo ukuthi balekelele ngako konke abangakwenza ukuthi ngonyaka ozayo
bahlangana nalo mcimbi siwenza ube impumelelo ngaphezulu kwalokho okuyikona. Siphinde sibonge nasebukhosini bakaNcamalala ukuthi senze umcimbi njengalo. Sicele nakwinyane nakwidalo ukuthi zisingamele sisikhulise. Siphinde sicele futhi nenhlonipho ukubona bonke abahambela umcimbi. Sibonile umcimbi ube impumelelo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ukhathela uDlamini waka-Ward 2 omeya womkhandlu wasempela. Silana nje kulo mcimbi esila siceliwe mfowethu uNgcebo wakafuneka ukuthi asibe ingxenye la sizozimazisa futhi ucele ukuthi sibalekelele nangoxhaso ekutheni lo msebenzi ube impumelelo. Siyabonga nje kakhulu njengenduna-ke yensizwa kaNcamalala umsebenzi abawenza ne-initiative yakhe ayithatha njengomuntu ukuthi umcabango wakhe yodwa uhlanganise bonke abantu basempende endaweni kanye ngendalo makuzabe kuyiphasika. Lo mcimbi-ke ngowumlanda uqali manje uqalile ngonyaka odlule kodwa ezingeni bowungenjeni siyawubona uyakhula-ke manje. Sicela-ke nje socela nasole bonke abantu basempende abakhona benze isiqiniseko nabo abanamandla etheni balekele bawuxhasa kusuke lezinga kuye ezingeni elikhulu kakhulu ukuze nabantu basempende bakwazi ukuzigada baziqhele. Sibongela kakhulu-ke iy'nsizwa ney'mbali zesizwe zasempende ngoba kuyasakha-ke manje kwenza wonke umuntu ayiqhele. Futhi siyagqizezela ukuthi lo mcimbi namanje besikusho nalaphana ukuthi siyacela ukuthi iy'nsizwa zigade iy'mbali zesizwe kube izona ezizigadayo ukuze sikhule isizwe sakaNcamalala sizoba nabantu abazoba nekusasa. Siyafisa futhi negenge encane le yamantombazane agxile kakhulu emfundweni ngoba imfundo isona sikhalo esikhona endaweni yasempende. Sithi-ke nasey'nsizwa zeziqiniseko zokuthi ziyayigada indawo yasempende ingabi nabo ukungaphatheki kahle bavikele wonke umuntu wasempende akuvikele insizwa. Siyabonga kakhulu.